Ayikho into ongangiconvince ngayo kule nto le except ukuthi uMtsipe is a billionaire. Uyahlonishwa kwi-industry akakuyona kuphela, but otherwise is a human being like everybody else. Kusho ukuthi ibandla lamaNazaretha it caters and give a special treatment kubantu kakhulu abanemali noma bangosaziwayo. And my question, uMtsipe wayegqoka umNazaretha noma umjivo wamakhosi okanye wabefundisi? Noma ubesegcotshiwe nje ngesibhudukane ngokukhulu ukuphuthuma okungihlekisayo amaNazaretha mayiphosta lesi sithombe ayacrop akufihla ukuthi uMtsipe ubegqoke izicathulo lapha ebuhleni and ubhezi uqhawulana nonyazi lapha. Uthe umunye comment akuyivutha eMaputaland epejini wathi kunobaba ogijima ahambe phansi ngamadolo ehlonipha kodwa uMtsipe bayazenzela nje bubu. Siyabuka kamanye amaNazaretha bakithi yabona ukukholwa kufuna ube nentambo kaparafini engagcobhozi phansi kancane kancane. Amen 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 ama-comment amen amen. Unyazi libamba ufisho omkhulu uMtsipe uyidona, uyadonata, uyahambela amabandla. Ngijwayele kakhulu ngapha ko-ZCC. So bafethu ni right kodwa kahle emakhaya. Mina ingakho ngeke ngisonto engakabi nama-million enough ukuthi nami ngifike endaweni ngibe recognized, ngihlonipheke, ngihlonishwe. Can you imagine nje i-treatment etholwa uMtsipe? Ayitholwa nanoma ubani netholwa o-president ebuhleni, kuthiwa ebuhleni home laphana ebuhleni bokuphakama. uMtsipe kuthiwa laphana ngazi noma kunetshela umhlana kaJehova wathi into ekanjalo ngoba singagqoka isicathulo khona. OMtsipe bayagijima laphana bayexhawulela benza yonke into kodwa phela-ke kuthiwa uma unaka izinto ey'kanje kuthiwa uzohlubuka noma kuthiwa usukhungathi owombi. Thi ungaquestion bheka okula eduzane kwakho ngoba uzophuma ekukholweni usuyalahlwa. Hey ukukholwa.